Bafowethu into ongayazi inkulu kakhulu kunawe. Bayede wena wendlovu. Hayi mkhulu Ndaba Ezitha. Ayikho into engangenza ukuthi ngingayihloniphi inkosi yami. Nanoma ngabe yini ngakhuliswa kahle nje ukuthi ngihloniphe ubuholi obukanjena ke bona lobu buholi isilo lesi akuyona nje inkosi singaphezulu kwamakhosi esinawo kunamakhosi angaphansi kwaso isilo lesi samabandla la kwaZulu. Ayikho ke into engangenza ukuthi nanoma ngabe yini ebese ngivele ngifuna ukuba uPaulos ngiphawule ngisho ngikushoyo nokwenzakala nokuvela kuma social media kunginikeza ilungelo lokuthi ngivele bese ngibe umuntu ofuna ukuthi ngivele ngibe umuntu ohlakaniphe kakhulu noma wazi kakhulu noma ngingamdala kanjani noma ngahlakanipha kanjani kodwa la ngiyathoba ngithi nje bayede wena wendlovu Ndaba Ezitha singabakho noma ngabe isiphi isimo obhekana naso Ndaba Ezitha siyathobeka kuleso simo ukuthi uzodlula Ndaba Ezitha uzodlula nanike nje enganza kwethu la ku social media ngithi kunina into ongayazi inkulu kunawe aniyazi inkosi yethu isilo uMisizulu kaZulu ukuthi yiziphi izinto abhekene nazo njengomuntu. Isilo phela umuntu naso ophefumulayo onomphefumulo umuntu futhi onomizwa njenganathi. Noma ngabe yini ke inganza kwethu okwenzakalayo akusinikezi ilungelo noma ithuba lokuthi sikhulume noma ikanjani noma yini. Ngicela ukunqwashisa ke inganza kwethu ukuthi basobhani qaphelani ukuthi ngikhuluma kanjani. Idlula mithi le funeka nibheke ukuthi ndikhuluma kanjani nenzani. Angicabangi ukuthi kumele ukuthi nihlale noma nibe budedengu ekukhulumeni. Ake nginiqwashise nje kunendaba lapha encwadini engcwele eBhayibhelini ekhuluma ngendoda le eyakha umkhumbi. Khona indoda yakha umkhumbi uNoah uNoah wake waphuza utshwala wadakwa waze waqimba. Kwase kuthi indodana yakhe encane yambona eqimbile yasihlekisa ngobuze bukayise yakhombisa endala. Kwase kuthi endala yathatha into eyayimbathile yahlehla reverse yangabuka ubuze bukayise yahlehla yombathisa uyise. Isenze senziwa indodana le encane sokuthi ihlekise ngobuza bukayise kwaphuma isiqalekiso leso siqalekiso sa exista namanje. Nipasobheke bafowethu ukuthi kungaphumi isiqalekiso nanoma ngabe yini oyibona yenzeka kumuntu onjengendlula mithi uyibhasobha ukuthi uyishare kanjani ukhuluma kanjani babo. Angisho ukuthi esikuzwile kwezokuxhumana kuyinto enhle ivideo eqoshiwe iyinto enhle angiyincomi futhi angiyipromote. Izinkulumo nje ezizwakalile kule video angisipromote kodwa qaphelani ukuthi nikhuluma kanjani kwenzeka kuphi kanjani yabo. Ukube lento ibiyenzeka ekhaya ebazalini bami ngikhona bengeke ngihambe ngiyokhuluma ngayo noma ngikhuluma ngayo social media. Ukube ibiyenzeka endlini yakwethu nje ingxabano kaBaba wami noma wami ngeke ngize ngijabule ima ngabe ku social media. Ngeke ngikhulume ngayo social media. Ngeke ngikhulume ngisho kumngani wami. Yabona ke le ayinganga abafani idinga abantu abadala. So ke nibhasobha ke niqaphele wenganze kwethu thina ke maZulu sibhlungu ngalezi zinto amasizobona kukhulunywa ngazo kuze kwenziwe o live and o live benziwa izingane ezisanuka ubisi phuhlu ingane zenzo live zizokhuluma ngento eziyibonile.
ubona umzali wakho engagqokile eqimbile ebuze ugijima uya kuma social media yokwenza live sis ngibonile weyingane ndini akuyona lento evele kwivideo sefuneka ni repost angikwazi ukuposta ivideo njenga kanje yamina ngiyiposte ngiyitrendise nawe mawuyithendisile ungenile esiqalekisweni uma utrendisele ya video ungenile esiqalekisweni konke okukhulumeke kule ya video kuubuze bethu siwuZulu akufuneka ukuthi niyitrendise ivideo akufuneka itrendiswe ivideo kodwa khona abayitrendisayo mina nje ngibona kubela ukuthi singamaZulu le nto iyasiqimbisa iveze ihlazo la kwethu siwuZulu wena utrendisa ivideo uyajabula uzokhuluma uzokwenza live kunabantu ngempela ababole behamba abangcole behamba abanosathane behamba uyitrendisa kanjani ivideo njengale mina ke bafowethu ke indlula mithi inkosi yami noma kunjani kumnyama kubovu inkosi yami ngisamile nje lapha inkosi yami indlula mithi akujiki lapha akukho futhi okuyosusa ukuthi inkosi yami Ndabezitha bayethe wena wendlovu yazi kule video yayizolo ephume yasabalala einkundleni zokuxhumana kunezinto engizifundile kunezinto futhi abantu kufanele bayifunde bazazi bayiqonde okokuqala nje yabona into le yokungayihloniphi relationship osukuyona nomuntu into esuka inkinga kakhulu leyo yokuthi relationship osukuyona nomuntu once waqala wangayihlonipha ndoqala nje la ku my sister kuyena kade videorizer ngisho kuthiwa ade sonyanye kanjani ucaswe kangakanani but bokugada ukwenza into ozoba sengathi wena uyalapheka ngayo kanti cha ikubuyisela phansi wena yourself bokugada uthi wenza into uthi uyalaya kanti uyibuyisela wena phansi ngoba le ndoda ngoba kungeyakho wena umuntu owazi ihlazo layo uma abanye abantu besifazane sebazi ukuthi wena uthandana nomuntu ohlobo kanje wena ungayitshena ukuthi lento uyenza ukuthi abantu fanele beyibone kanti abantu bazohleka wena bethi uyisilima wawuthandana kanjani nomuntu kanje ngizama ukunivezela lapho sisi ukuthi kunezinto emhlabeni ngisho ukuthi ubona kangakanani ubukhazikhazi abantu besifazane ubukhazikhazi imost yabo abakudingi kodwa badinga indlela yokuphatheka okusho ukuthi kuyasivezela usisi noma kungana lobukhazikhazi bemali akabiyona kodwa lento ekuthiwa uthando nerespect kuyena akakutholi ngibuye futhi ngize la yabona usisi iphutha kalenzile akacabangelanga amaZulu asicabangelanga isizwe uzicabangele yena ngokwenhliziyo yakhe ukuthi uphatheke kabi awucabange emhlabeni wonke jikelele uzwa inkosi ehlonishwa umhlaba wonke ithuka inhlambe kubiza ngaphansi kwegate inkosi ngifuna ubukelana ke wena nsizwa wami la khona ukuthi lento le ye gender based violence iyo ke le ngifuna futhi ubukelana futhi enye ukuthi wena sisi wami la uhleli khona lento le ukuthi wena uqoma umuntu ngenxa yokuthi unani iyo ke futhi le ngifuna futhi ubukela once ku relationship na add umuntu wesithathu ukuthi azoxazulula inkinga zenu kuba kanje nama result akhona lawo kule video nje mina ngifunda izinto eziningi ukuthi umuntu oyinkosi kwayena akayicabangelanga uqobo futhi akawucabangelanga umphakathi noma isizwe akasiphethe ayikho inkosi engathi ifuna ukudikida indaba zayo baseqala iyaphuza ayikho nhlobo yabona lento lena isilulaze nesonto lakwaShembe la khona besikholela ukuthi ingane efundiseke khona ikhula ikwazi ukuthi umame uhamba kangakanani nokuba umfazi ubani kodwa
uma inkosi isikuveza ukuthi esontweni kulaliwa nabafazi babanye abantu, leyo nto leyo ayisiphathi kahle singabantu. Uyabona, uma uzothi umuntu ohlonishwayo abantu ama-more than 5 million, ukwazi wena uthi umbize ngegama ngathi umuntu nje nijwayele ukuyibhemela nayo noma mhlawumbe ukuyiphuzela nayo, umbize ngegama uthi usibanibani u-1 no-2. Inkosi yethu yamaZulu kusafanele lento ixolisele nakwashembe, kusafanele inkosi ixolisele lento nasesizweni nakubantu besifazane, ukuthi inkosi ikhombisa okukhulu ukuhlukumeza abantu besifazane ngendlela ekhuluma ngayo, ikhombisa okukhulu ukucekela phansi isonto lamaNazaretha, ikhombisa okukhulu ukuhlulwa utshwala. Yabo uma uhlulwa utshwala, inkosi nje lapha i-wrong kakhulu, i-wrong futhi inkosi ukuthi uma ixoxa izinto zayo zaselawini basifuna uku-eda lo siso seceleni noma uku-eda omunye umuntu, ayikho i-relationship eyolingiswa abantu abasemaceleni. Kumele ukwazi lokho nani nikwazi bahlali, ayikho i-relationship eyolungiswa abantu abasemaceleni. Ngalokho nje ngithi mina ezinye zezinto kufanele ukuthi uma uzenza noma mhlampe ucabanga ukuzenza ubuke ukuthi silimala kangakanani nesizwe. Yabo, ngithi nje lapho bafethu akwengime. Hey, umuntu akeke ephawule nje esike elijikayo engakathukwa kulento yengonyama. Umuzwa wami uphethe into ezimbili kule yanto. U1 uthi i-anger yothando sometimes iyakwenza ugcine wenza izinto ezingekho right. Laphana ingonyama ngiyayibuka mthi emthanda kakhulu uNdlunkulu ukaMdolomba, ngoba ngikhumbula nangasikhathi ezogana abantu bekhuluma ukuthi hawu ingonyama umuntu onezingane yaphumela obala athi mangimthanda pho kwenziwe njani. So ayikho into enzima njengokuthi umuntu uma umthanda evedane engayenzi lento okuyiyona oyidinga kuye njengomuntu othandana naye, ukhulume naye kufanele uthele amanzi emhlane wedada, ukhulume naye kufanele uthele amanzi emhlane wedada, ugcine ke i-anger ke iba khona ke leya nto leya i-anger leya. Ngoba uma singake sibheke nje ithinto kanti vese waye uNdlunkulu engasho kumyeni wakhe uma ethatha uhambo, umyeni wakhe ezombona sembona ko TV, waye engasho uma ngabe ezoya eindaweni ebone sebona kuma social network, njengoba esho nje ukuthi wazi ukuthi umuntu uma eganile uma ezothatha uhambo uyabika kumyeni wakhe ukuthi usathatha uhambo. Into enginotisile iyodwa nje lapha ya ile yokuthi ingonyama isebenzise i-vulgar language was not good. 2, okay nje ukumthuka nje uNdlunkulu akukho right, kodwa angathi bengafuna siyibheke ukuthi isuka kuphi kuze kufike la, ngoba ngeke kube ukuthi nje bengokuqala bekhuluma nje ubumzwe ekubala lapha yana uyabhodla and ubhodla nje uphinde uvikela ne-status okanye nesihlalo ahleli kusona, ngoba ukube ileli bandla leli nje lawo mabhemani ngabe ile nhlobo levele ibulala umfazi qede ibulale okanye ibulala umfazi imgqibe, kulezo zinto ezifana nalezo. Kodwa leyanto udiniwe loya muntu akanayo indlela yokuveza ukudina kwakhe, ngoba useze uthatha isidlo uyadla. Siyayibongela ke nenhlobo leyo hlobo lokudla lokho Stella, ubhoboka into esehlizweni yakho, udiniwe, une-anger,
uthi kumbuzo ke okay ke uma ngabe ukaMdolomba besekhathele naye ile ndlela enza ngayo ingonyama ubengeyenzeni le video ebese yayigcina ebese bikela umndeni uthi sengikhathele ebese ke umndeni uyahlangana mayiphika ke ingonyama bese ethi nampu ubufakazi ngoba mina ngiyibona iprofit yokuthi bese ingena kuma social network then sengiyele emaphethelweni umfazi ohlakaniphile uyawakha umuzi wakhe uyisiwule uyawubhidliza kunamahlazo nje makuthiwa don't wash your linen in public sometimes ungahle wena uwash i-under yomyeni wakho ineke kulayini ibhobokile imanikiniki uthi ufuna bebona ugqoka amanikiniki kodwa abantu abakahle nje engqondweni abasoba bazothi kodwa indoda izogqoka amanikiniki nje umfazi wayo kanti wenzani uyini so ke nalapha na ke silweni ke ngiyavuma indlela esikhulume ngayo ayikho right nenhlamba futhi sisenzayo ayikho right ngokwesihlalo but ngale kwesilo kukhona indoda nje yakwaZulu naye nenhliziyo edinwayo ephathekayo kabi njengawo wonke amadoda ngale kwesihlalo sesilo khona indoda nje yakwaZulu so ke mina bengingathi ke ongenasono akathathi itshe emgxobe ngecala leblasphemy ngoba phela uMdlokombane wake wakhipha amazwi okuthi uShembe akayena uNkulunkulu wathi akekho uNkulunkulu odla uphuthu kusho uMdlokombane yathenda kakhulu leyo nkulumo leyo yafinyelela kuwo wonke amaNazaretha yayiqonde kuye ngqo uShembe ohlele esihlalweni uMduduza unyazi lwezulu akaza hlawuliswe if uNkulunkulu ngempela uShembe lokho kwakuchazwa ukuthi isilo ingonyama uMdlokombane wenza icala leblasphemy ukuthi aphike ubuNkulunkulu bukaShembe wayengahlawuliswa ngani uMdlokombane uhlawuliswa ngobenjani uMisizulu indlulamithi yamakhosi isilo esihlele esihlalweni sihlawuliswa ngoba sinjani sona ngoba amagama asetshenzisiwe umqondo wamagama asetshenzisiwe uyafana into ehlukile amagama lo usibize ngesilima umbize ngesilima uShembe uMdlokombane waphika ubuNkulunkulu bakhe uma ngabe uNkulunkulu njoba amaNazaretha embiza ngoNkulunkulu kwakufuneke amjezise uMdlokombane amhlawulise ngecala leblasphemy now okushuthi amaNazaretha a-inconsistent ey'nqumweni zawo ahlonipha athanda ukumhlonipha angahlonipha angathanda athanda ukungamhloniphi okushuthi aney'khathi zokuhlonipha ney'khathi zokungahloniphi okushuthi kunesilo amaNazaretha ayesihlonipha kakhulu in such a way that noma sikhuluma izinto ey'phoxayo amaNazaretha ayengakuboni ukuphoxeka ayengaphoxeki khona lo othi mayekhuluma kuzwele kube sensitive ezwe ephoxeka amaNazaretha aze athi ayamhlawulisa nisihlawulisa ningobani nina isilo ngoba isilo uNkulunkulu wesizwe isilo singaphezulu kwayo yonke into isilo akekho ngaphezulu kwesilo emhlabeni noma esizweni sikaZulu even ngisho uShembe wakhe emhlabeni wesilo ngoba ungangezwe lakhe isilo uShembe angamhlawulisa kanjani uNkulunkulu wakhe ngoba isilo ngokwama position ngokwama level isilo fanele ngabe suNkulunkulu kuShembe ngoba uShembe phela umfundisi wenu umprofeti wenu uNkulunkulu kaShembe kumele ngabe isilo ngoba usilo siwungangezwe lakhe isona esumnikazi womhlaba isilo uma nithi nina amaNazaretha nizohlawulisa isilo kanti ubani omkhulu isilo noShembe ubani omkhulu isilo nonyazi
Uma nithi nina kumele unyazi luhlawulisa isilo, okusho ukuthi isilo sincane kunonyazi. Sizoke sibhekeke leyo soke sibheke kahle. Okusho ukuthi manje isilo kumele sikhiphe inkomo siyokhothama kunyazi, okusho ukuthi unyazi become superior kunongangezwe lakhe kunesilo indlula mithi yamakhosi. Ayisoke sibone. Namhlawulisa nini umdlokombane owadawutha noma owaphika ubuNkulunkulu bukaShembe wakhipha izwi lokuthi akekho uNkulunkulu odla uphuthu, uShembe akayena uNkulunkulu, yena umdlokombane ukhonza uNkulunkulu ongabonwayo, uNkulunkulu obonakala ngezenzo. Namhlawulisa nini nina umdlokombane ngokukhipha lawo mazwi? Ake sibuze lapha eNdlunkulu ukuthi imali eziphuma njalo ziye kwingonyama trust zishona phi lezo mali? Ubani odla imali zengonyama trust? uZulu njengesizwe yini ayi-achievayo ngoku-exista kwalomhlaba ekuthiwa ingonyama trust, kanye nalezi imali eziphuma njalo ngonyaka ziye lapha ya kwingonyama trust? Leza mali zidliwa ubani, zenzani, yini ehlomulwa isizwe ngaleza mali eziya kwingonyama trust? Yini indaba kwaZulu sibe nabantu abangenamizi, abantu abangenamakhaya, abantu abahlala emkhukhwini, abantu abaswele ngisho ukuthi bazodlani, kodwa sibe sinento efinancewa uhulumeni ebizwa ngokuthi ingonyama trust, into esi-ownayo njengesizwe, igugu lethu sinalo ekumele ngabe ngalo siyabusa. Kukhulunywa ukuthi asikho isizwe esirich njengoZulu, ngoba uZulu kuphela itribe enesabelo zimali lapha makwabiwa imali zikahulumeni njalo ngonyaka ngoFebruary. uZulu kuphela onaleyo budget. Now uhlomulani uZulu njengesizwe kule mali efakwa kwingonyama trust? Kanti kabani lo mhlaba ekuthiwa ingonyama trust obizwa ngengonyama? Ngoba phela ingonyama umdlokombane osesihlalwe njengamanje indlula mithi. Kahle kahle bekumele kushintshe nje kwayilelo gama lokuthi ingonyama trust, ngoba umdlokombane sewabuza ingonyama seyabuza, sekuphila indlula mithi manje. Bekumele kube indlula mithi trust. Kodwa ke sizokuyeka lokho ngoba mhlambe ku debatable, mhlambe omunye angathi ingonyama trust ngoba uqala kwayo yonke lento kuqale ngayo ingonyama, iyone umsunguli walento ekuthiwa ingonyama trust. Mhlambe singakunderstanda ke uma kuchazwa kanjalo. Kodwa ke sibuza ngezimali. Uma kuthiwa ingonyama trust yiwumnotho wesizwe sikaZulu, sihlomulani isizwe? Yini indaba isizwe sikaZulu sibe nabantu abangenalutho, abalambile, abantu abangenazo ngisho indawo zokufihla ikhanda, ekubeni sinomhlaba kanye nebudget eqonde ngqo kulo mhlaba lo obizwa ngengonyama trust? Idliwa ubani imali ebizwa ngengonyama trust? Idliwa ubani? Iyaphi leyo mali leyo? Ubani odla imali zengonyama trust? Sibonge ithuba. Welcome to Mkosa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Nababantu basayida na King Mrs. Zulu after kube khona ivideo yakhe losabalala kulapha enkundleni yokuxhumana kuthuka umfati wakhe uQueen uNomzamo, and people are defending Mrs. Zulu lapha enkundleni yokuxhumana. Bayasho nje ukuthi isilo sifanele sihlezi sihlonishwa noma ngabe sendani bantu kufuna bahlezi basihlonipha, because we don't know ukuthi inzaba isukephi, and people are really blaming uQueen Nomzamo for recording uKing Mrs. Zulu ngalesikhani adle Stella. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.